ngifuna nje impahla zami. Ubuza yiphi indlela Ngifuna angeke azayikhokhe lo mali. Lesekaba manje angeke azayikhokhe lo mali inhlobo. Ngifuna nje impahla zami. Okay, ngicela ukubuza mama, yiphi indlela ayikho. Akuseseyena kumama. Ngifuna impahla zami kuphela. Wena umama ukunuka. Umama wamasimba. Udodwa wena umama wamasimba. Okay, lalela ke. Umama wokunuka. Ubani usekamereni yena? Umumu. Thoma wengane. Awuyinja wena. Okay, lalela. Uyinja umgodoyi wena. Ngifuna siva. Ngifike uyazi sobantu besifazane uyakwazi ufike lapho uma uvakashile uphethe okuncane la esikhwameni uthi mawulala ushiye something. Aqala kanjalo indaba yami nobhuti bangifikile ngivakashile ngishiye mhlawumbe ubra noma mhlawumbe ngifike ngivakashe for a weekend. Ngizoshiya something yami. Bathi phela sihlala ndawonye. Asho naye athi ngoba mama isikhathi esiningi uba la ekhaya futhi nento zakho seziningi zizi la ekhaya ngcono sihlale ndawonye. Okay. Ngoba ke phela mina ngumuntu osifazana futhi oyithandayo into enhle. Ey uhlaleke futhi engifumanisa ukuthi ay angithandi. Indlela la ehlala ngakhona indlu yakhe awubekho sofa, kunamabhentshi, umbhede nje, ey nje iskepe nje kuyabheda nje futhi ke sometimes ngiba namahloni makufika abangani bethu bazosivakashela emzini kunje kube kunomuntu wesifazana ayi ngathi ngeke ngahamba ngovula i-account ngaqala ngathenga osofa sofa luhleli kuwona umbhede lulala kuwona i-microwave lufudumeza ngawukudla imali yami i-fridge leli usebenzisayo manje ufaka izinto imali yami ngifuna lokho nje. Uyazi ukuthi ngesikhathi ngangilana ngakutshela usithi wena kumina awusafuni ukuthi uzahlanganisa ngathi ngicela nje impahla zemali yami. Ngicela ukubuza mina bengakusuppose ufika la bengahlali nawe besipheka ngani. Lokudla ade sekuyokudla ubugibela ngani. Ubani? Ngiyabuza. Usupporta bani? Besingabambisene. Ubusupporta bani? Besingabambisene. Ubani besabantu osupporta omunye? Wena ubusupporta mina? Sikhuluma ngokubambisana. Ungisupporta kanjani? Yini kanti ukubambisana? Kodwa wena ubuhola malini? Uhola isent. Yimini umuntu obesupporta wena. Uqala la esicathulweni yogcina la ekhanda. Ukudla la ngafika kwamabhench uhlala kusofa manje. Ulala embhedeni. Shosi kwaba wrong usona ungifunela umsebenzi lapha enkampani yakho nje usupervisor lapho ngiyosebenza. Lalela la. Wena kokuqala akunalo iqiniso. Awunanyani uliqoki. Wena la isikhathi siqala uhlangana azange ungitshela yonke ngitshela yona. Yini lezo sokhulume kanje emva kwalesi sikhathi uqhamuka lalela mfethu yabona niyayitsala yonke lento yayidwa. Ngifuna nje osofa ba, ngifuna ifridge lami, ngifuna umbhede olala kuwona. Ngifuna i-microwave. Okay, bafo umzwela ngithi. Ngamuzwa uthini? Bafo ngiyamuzwa kodwa khona la ngamuzwa sikhona. Yini ongayizwisi? Okay, ngifuna uqale Yini ongayizwisi? Yini ongayizwisi? Mana ke webhuti. Lalela la webhuti wabantu. Imali ngiyibeka. Lalela imana ke. Wesiyabonga. La yakhona. Uyakwazi ulalela? Ngicela uzungilalela. Ngesikhathi ngikufika mina la endlini yakho kokhona wabe khona laba sofa? Ngangiphila, ngangaphila. Wawuphila wabe khona nako sofa? Ngangingaphila. Yebo usungibhedela wena ngicela usofa. Ngicela yonke into yemali yami nje. Wawuphila uphila ngani? Osofa bekhona. Wacabanga nje ubukhuluma nami noma uvele uvesane wakhuluma nje wacabanga ukuthi okay fama wenze lokho. Ngicabangani? Ngicabanga ukuthi osofa bemali yami.